kancane bathandekayo enhlizweni yethu kusho okukhulu ubaba nomama the bishop and the lady bishop sebevele nje uNkulunkulu wathatha isisu sabo nokhalo labo wasishutheka khona nathi ngenxa lokho ke bathandekayo ngenxa lokho ke bathandekayo sesizoba abantu nje aba available abakhona nje abaphithizayo nje sicela nisamukele bathandekayo njengoba benzile nabo siyacela nje nisithande nazi ukuthi sibona singabeni akukho la ningafika khona akukho igama lenkosi unjalo umoya kafowethu iphephetha la uthanda khona wenza into oyithandayo umoya nithi ibhayibheli akekho nolaziyo udumo lwalo ngoba izinto ey'tsholo umoya zinjalo nje ziyayigida inyama ziyayimangaza inyama ziyayithusa inyama iyi-understand umuhle lenyameni uyasala bahambayo alibonge igama lenkosi bazobona bama bathandekayo lesi yisikhathi ebandleni likaNkulunkulu la kushintsha khona izinto ey'thize uNkulunkulu ey'hlanganisela yena umzimba ubungezuvuma ukuthathwa yileli uNkulunkulu asifaka kulona njengebandla uzocomplaina uzosala futhi uyasihogwini akhona abangizwayo ngiyabona bakhona abangizwayo into ongasenzela yona ukungafuni ukusala kule muvu kaKristu ayenzayo ubaba nomama-ke bangithumile sike saba nenkonzo ngala eMandawe base beyangithuma bathi ntombazane sicela ukukuthuma sikunikeze lo msebenzi wokuthi ukhulume nebandla ngoba inkonzo abantu abasha uchaze ukuthi uJesu ukwenzeleni ukususaphi ukwenzeleni alibonge igama lenkosi bathandekayo angishumayeli kodwa-ke le ndaba yami ngifuna ukuyikhuluma sengilikhulumile lelizwi umoya ongcwele aloke ngihluphe ngalo seloku nje bathandekayo litholakala laphaya lelizwi kuJohn 17 ningavuli bathandekayo ngoba umshumayeli useza uverse 15 haleluya uthi ke uverse 15 angicela ukuba ubasuse ezweni kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi alibonge igama lenkosi angiceli ukuba ubasuse ezweni kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi abasibo abezwe njengalokhu nami angisiye oyezwe bangcolise ngeqiniso izwi lakho liqiniso angiceli ukuba ubasuse ezweni kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi abasibo abezwe njengalokhu nami angisiye owezwe bangcolise ngeqiniso izwi lakho liqiniso lawa amazwi ashiwo uJesu ethandazela ibandla uKristu esezohamba wase ethandaza uma sufunda lo mthandazo lithi iBhayibheli isihloko sakhona uJesu uthandazela abafundi bakhe bese lithi nabo bonke abayokholwa egameni lakhe kusho ukuthi ke nathi-ke sibese siyathandazelwa uJesu sithandazelwe uJesu alibonge igama lenkosi kwashunyayelwa abazalwane eminyakeni eminingi kwashunyayelwa izwi likaNkulunkulu elithi kumsiza ngani umuntu ukuba azuzizwe lonke egcineni alahlekelwe ukuphila kwakhe kwase kuyabuzwa lo weshumayela waseyabuza wasethi ukhona yini wayibala izinto wathi izwe limnandi wathi kodwa izinto zezwe lokhu ungayithola azinela iphelele waseyachaza-ke bazalwane izinto ey'ningi ekugcineni wasexoxa indaba wathi kukhona indoda ethize nemali ayinamali enkulu kwabonakala ukuthi wonke umuntu uyahalela ukuyithola le mali kwasangakusasa kwathiwa isuke esitezi esiphezulu yayilahla phansi ezama ukuchaza nje ukuthi noma ungalizuzizwa kodwa kukhona into ekuthiwa ulahlekelwe ukuphila kwakho lashunyayelwa-ke lolo zwi ngalamukela
uJesu kwabizwa kwathi ukhona yini omamukelayo uJesu. Ngalelo langa bazalwane kwaba yileyo ntombazane ngaleyo mnyaka ngangineminyaka e11 ngikhuleke esontweni ngingale PK alibonga igama lenkosi kodwa lelo langa ngiyakhumbula mhla ngisukuma ngithatha isinqumo sokumamukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yami alibonga igama lenkosi. Kusukela ngalelo langa ke bathandekayo uyangibona ukuthi ngineminyaka emingaki ngithi ngangino 11 years ngakholwa inkosi uJesu ngamamukela uJesu kuze kube namhlanje. Uma ngifakaza ngiyentshela abathandekayo ngithi angimntombi yamuntu anginkosikazi yamuntu angimaka muntu futhi akekho umuntu owazi umzimba wami ngoba sasifundiswa ukuthi intombazane mayiseyamukela uJesu ihlala ngentombi. Alibonga igama lenkosi alibonga igama likaJesu. Safundiswa ukuthi njengoba yena engcwele nathi sibangcwele emoyeni nasemzimbeni. Indaba yethu ayipheleli ngaphakathi kodwa lokho kungaphakathi kufuna kube exposed ngaphandle. Alibonga igama lenkosi. Ngahlala nentombi abazalwane ngihlale ngentombi futhi ngiyabona ukuthi uJesu uzozabuye angihlalali mnumzane. Alibonga igama lenkosi. Ngivuka ngesikhathi engithandaza ngaso thandaza ngesikhathi engithandaza ngaso ngivala ucingo ngesikhathi engimvala ngaso angicela ukuthandaza ngiyathandaza ngivula ngesikhathi engifuna ukuvula ngaso egameni likaJesu. Alibonga igama lenkosi. Mhleli bazalwane ngikhonza icebo esizukulwaneni sami njengoba sifundisiwe izwe kaNkulunkulu ukuthi umuntu uyalikhonza icebo esizukulwaneni sakhe. Ngecebo abathandekayo umobhishophi bedlula befa benyuka badlula la ngihlala khona umvangeli uyangibona mangivuka noma ngilala uyakwazi ukungibona. Ngiyayiphila indaba yensindiso angiyikhulumi ngempela angiyikhulumi ngiyayiphila angiyiphili ngiyayikhuluma. Ngifundile abathandekayo ohangweni ukuthi indaba yensindiso ayiyona iradio iTV mangithi ayiyona iradio ngikhaza ukuthi awuyikhulumi phela ngoba iradio uyakhuluma uyosala uyibonela uyifakela isithombe somuntu kodwa iTV ithi khuluma umbuko. Nefunyeni ke bathandekayo likaJesu linjalo awukhulumi singaliboni awulenzi singalikhulumi liyakhuluma lenziwe likhuluma. Hallelujah. uNkulunkulu ke wangisiza bazalwane ngasindiswa ngise-primary ngahamba ngayofundisa high school. Ngafika e-high school ngangaphasa ngengcacayezela ngoba enye into abazalwane uma uJesu efika uyayiletha ibalance empilweni yomuntu. Akakiyeki nje uJesu ukuthi ube upopopopopopopo makufika incwadi dororo ngoba ngikhuluma nabantu abasha webantu abasha fundani ngoba enye izinto efana amantombazane emphumeni yilento yokuthi azame imali ye-time azame imali yamagwinya ne-spiritual store. uJesu uma usufike kuye ukwenza ukuthi yonke into yakho ibalance. Ngafunda bazalwane e-high school kwathi uzohluleka kwasho ukuthi angihambi ngedwa uthi umhlabelelo ushilo wathi angena ngishiye wenza lokho uJesu wabambisa isandla wahamba nami wanginakelela ngaphuma ephepheni ngaphasa grade 12. Ngaphasa grade 12 ngahamba ngayofunda ngafundela ubutishela ngaphasa ubutishela ngahamba ngayosebenza ngahlala emqashweni. Uma ngihalela isicathulo esiphansi ngithenga esiphansi uma ngihalela esiphezulu ngithenga esiphezulu. Angilengi yamali yamfana angifuni lutho endodeni ngidla imali yami. Alibonga igama lenkosi ngijayiva alibonga igama likaJesu. Hey wamantombazane phamphani bazalwane bakaKristu vukani sekufile ngoba uJesu umefika. Lekholisa lithi ibhayibheli indodana yamahlelo yathi bayisilahlekile lithi uthe sekusile kuyona. Jesu letha lokubusa. Hayi abathandekayo ngayidla imali
Yabona-ke uma ususebenza amaningi ama-challenges bayazi osisi ukuthi the more ukhula the more ama-challenges abe khona. Ngoba ungaphuma nje ekhaya uthi ngibizwe kwi-workshop ungakhuluma noma imaphi amangu owathandayo ushaye ukhiye wemoto uphuma uhambe. Kodwa uma sekufika uJesu ubuyisela zonke izinto ey'ndaweni zazo. Cela uphinde. Uma kufika uJesu ubuyisela zonke izinto ey'ndaweni zazo. Ngicela ukuhlala phansi bathandekayo ngingaze ngibhede. Alibambe igama leNkosi. Kwafika isikhathi-ke la ngisebenza khona ngihamba ne-elder-ke leli lebandla la ngikhonza khona. Kwaba ukuthi uJesu-ke usiqoqe ngandawonye wasenza saba nje wonke isimuzi. Asikhalelwa ngikhale sengiphindile ngathi asikhalelwa myeni. Mina bazalwane anginankinga ngithe entendeni kuthiwa uyahlupha nalomyeni funa ma ukhipha amasokisi ukhipha amakho ukhipha amakho ishathi ulibone yonke lonto enziwayo yinhle ngoba abizela kuyo. Kodwa thina singabahlali navangeli ngoba ivangeli linamandla nenkolo. Alibambe igama leNkosi. Uma ngifika khona ukhazini adabuka athi awumzala usho ukuthi namanje nje awukayitholi ingane. Jesu ngithi mina lutho khazini angikayitholi. Abe sethi ukhazini mzala impela samukeliso kuhle kodwa Nkosi. Nebona sengathi ungabi nangane ukungamukelisa enkosini. Ngoba bazalwane sayitha sithatha izinto eziright siphendule ezimbi kuzibe ngaphezulu ezinhle zibe ngaphansi. Nje ukufika lapho bathandekayo. Kodwa-ke kwafanele ukuthi ngimchazele ukuthi khasisi ingane lena hayi ukuthi ayitholeki. Unangazi noma ngangoyithola vele. Ngoba phela uma uzothola ingane khona into ofanele uyenze. Njengoba ngakaze ngiyenze angazi noma vele iyatholakala kanti mhlawumbe vele ingatholakala nama ngazi amen bathandekayo. Omunye uzabathu wathi kimi hayi bo asambe siyohlale wimpi wasincenga wathi tholani ingane. Khona isikhathi esizayo la uyofisa khona ukuthumela amaphilisi. Idolo selibhlungu ungasavumi. Kwaba ukuthi nje intombazane noJesu iyahlakanipha ayithuswa na izinto ezishiwo isitha. Wathi kimi umoya ongcwele mhlawumbe uyithole nje vele ingahambi. Angithi ufuna umuntu ozokunika amanzi amaphilisi ngitholeke uvele ingahambi. Uthi uyena fanele uyoyizama kanti vele awuzali. Yohlala unestigma. Lento yobuntombi mantombazane ngicela ukutshela ubintombi kanye empilweni yakho ifana nombabhadisi xa kube kanye ufuke noma usungaphinde wenza izono ey'ngakuye kumhlaba kubano umkhokheli uthi uyoyihlambulula asisakwazi ukuphindisa emanzini ngoba ungena kube kanye emanzini. Yingakho uma uzongena emanzini uyalwa kuthiwa indlela yakhe ishintshe ngoba umuntu ufaka kube kanye. Naleyo mntombi-ke bazalwane babifana nokufa. Ningixolela mangabe bengezungizwa kahle abanye.
sizelwe sibabili nomfowethu bese kuba uma wami. Awathe ngo2015 kumkhasha kwashona ubhuti wami. Ngo2020 kumkhasha kwashona uma wami. Wonke umuntu ke wayedabuka ethi kodwa nkosami uSbongile ukube wazana njena ngabe manje akasasele yedwa ngoba bakhona nje usathane ufuna ukukurabha nje nge-responsibility okungeyona yakho. Hluphekele nje uthi hawu uleli bishop ngimele ukuthi angiyithole nje beyinye ngoba manje ekhaya makufa mina uzovala webhatata uJesu akashongo njalo. Ngiyaphila bebathandekayo kuloko kufa kunjalo kwabantu abafile abasekhaya ngisho bona abasekhaya bafa bangishiya nomuzi ngi-ona idladla leli idladla engilionayo ngiyabona ngedwayibini nomzane wakhona alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu wabona ukuthi lonto ufuna ilungise wavusa umsebenzi wakhe ugcwele egcebeni ngena abazalwane idladla liyaphila Jesu uyaphila usukhathazeka ngezinto ngezona ezakho ake ngigcine webafana nami njalo ekade ukuhlupha amantombazana. Abanye bazalwane baye babuze ukuthi yini emandleni kukhulunywe namantombazane kakhulu kuye kwabafana. Ngicela ukukuchazela ngoba mina ngiyintombazane ngimdala ngiya-understand. Yingoba intombazane uNkulunkulu uyiphe into engakaze iphiwe umuntu. Wanje akekho umuntu wesilisa ngaphandle kogulayo owake wakhokhelwa. Lelo lungelo lithola umuntu wesifazane kuphela ukuthi umuntu ashizile ukuthi ufuna unkosikazi-ke akatholwa emgaqweni, unkosikazi utholwe ekhaya. So intombazane inelungelo elifana nebandla likaKristu ngoba ilona lodwa elithengwe ngegazi likaJesu lakhokhelwa ilobolo. Ngakho-ke intombazane inevelu embusweni kaNkulunkulu okokuqala lokho ukuthi intombazane iyakhokhelwa. Ngoba la entombazaneni kukhona izinto ezingakwazi ukuthintwa kungakhokhwanga. Akulona isiko lelo yizwe. Cela uphinde. Akulona isiko lokuthi intombazane iyakhokhelwa yizwe. Okay, asiyekeni. Ngitheke bazalwane intombazane iyakhokhelwa. Libonge igama lenkosi. Ngoba intombazane embusweni kaKristu ipresenta ibandla elizobuya lizolanda umkhwenyana. So intombazane into yayo is-serious. Uma ngabe ibandla bazalwane bami lizokhula kuzofanele ukuthi indaba kaKristu mantombazana la ekhaya niyithathe serious ngoba imithathwa yinina serious. Laba yana bayacela. Cela ukuphuma. Cela uphinde. Ngithi mina ibandla uma lizokhula kube yibandla elimsabayo uNkulunkulu nelingcwele kuzosiza ukuthi amantombazana la ekhaya abe serious ekubambeni indaba kaKristu ngoba laba yana bayithatheli bayacela. Uma ezama ukuthatha lenkani ufonela amaphoyisa ayamupha bathatha lenkani. So uma ngathi uqala izinto ezithize nowaya wena ugijima uye kumuntu omdala uthi nasi isimanga salowayana. So yingakho mantombazane kubonakala sengathi sinakile indaba yenu ngoba i-serious kakhulu kuleya ndaba ya. Yebo ukuba uvumile. Yebo ukuba uvumile kuyeke. Intombazane bazalwane inamandla kakhulu. Kukhona ukhiye ola ephaketheni lentombazane. Ukhiye ovula la. Lo khiye ovula la uwena odecidayo ukuthi ngiyavula amafuna ukuvula, ngiyavala amafuna ukuvala. Kodwa intombazane nje uyoncenga bazokutshela abake bashada ukuthi ngancenga u3 months, ngancenga
6 months ngithi ngiyazi ukuthi una ukhiye sibanibali ngicela uthathe lo khiya wakho ungivulele lana ashadelele nje athi ngisayocabanga athi ngisayothandaza mhla ithandile athi awungiyeke wena ngicela ukuthi bazalwane ngivumeleni ngivale ungazangishaya ubishop ngicela ukuthi ke bathandekayo le ndaba yombuso kaKristu is very serious serious ngalendlela yokuthi uNkulunkulu decided ukuyihlukanisa uNkulunkulu bakhe for the sake of the church alibonge igama lenkosi so uma ngabe kukho into yokudlalo ungadlali ngevangeli laselwa ivangeli uma kuukuthi khona into obungadlala ngayo siyacela mntuli womuntu omusha ungadlali ngevangeli indaba yevangeli is serious kabi asikwazi ngisho ukuhlabelela amaqulo athi le ungazenzi serious thina ngoJesu nje we are very serious and we are at work and it is the business of the day for us konke kunye sikushaya indiva ngenxa yokukhulu okumazi uKristu inkosi yethu ukuphuma kule ndlela noma uphuma kule nkonzo there must be a change in your mind noma ngabe ubaba noma ngabe umama noma ngabe ubhuti noma ngabe usisi yazi ukuthi le nto kaJesu is very serious futhi bazalwane le nto kaJesu iyaphileka not by might nor by power but by the spirit of the living God alibonga igama lenkosi akuona iphepha akuona amandla ethu kodwa lingamandla enkosi uma ngabe bengithola ithuba abathandekayo nginikeza iplatform enjengalena ngiyengibiza intombazane ngithi ngiyawacela wonke amantombazane alalela esifubeni sami alibonga igama lenkosi ngithanda ikholwa ilento ye-impartation yokuthi I'm taking from the Father njengoba uJesu ethi ngithatha kuNkulunkulu ngithathe kubo okwami mina okwami ngikudlulisele kini ngiyakholelwa ke bathandekayo kulento ye-impartation njengoba ngisuke ngithi intombazane ayizona la ngisuke ngithi inkosi namandla ongiphe wona uyayathi ke usisisile uma sithanda kusemnandi enkosini siyasithi inkosi uwenze noma yini ukungibamba kufika ikhathi la ihlolo lento yakho yokuthi inkosi ayenze noma yini alibonga igama lenkosi ubone ukuthi uhlabelele njengoba andile uthi namangazi ngiphunyuke kanjani ubone ukuthi isimo singivalele ngenxa ukuthi baningi kakhulu bathandekayo bishop ngiyacela ukuthi ngicele yonke intombazane enayindlela ukuthi nje isukume and I bless them egameni lika Jesu lady bishop ngiyacela egameni lika Jesu ukuthi nje wonke usisi okhona la endlini asukume bese nje ngiyathandaza ngithi inkosi uma ngabe ukwenzile kimi namba abantwana bakho alibonga igama lenkosi uthi umhlabeleli when we get tired along the way he is the one who gives us power to press on because we know ukuthi indlela yinde nebanga esibekelwe lona lide kodwa makabonga uNkulunkulu osipha amandla ngako ukunqoba ngenkosi yethu Jesu Kristu ngicela sivala amehlo leli ifa lakho Jesu osithengele lona ngegazi lakho akekho umuntu ongama azincome ngomsebenzi waseCalvary baba wethu othandekayo ngiza ngalesi sibindi esikhulunywe izwi lakho lathi yilesi sibindi sinaso haleluya sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe yena uyasizwa baba wethu ongcwele namba laba besifazane abancane nabadala they are pleading unto you dear Jesus dear Holy Spirit ukuba baba ngesandla ubanakekele uNkulunkulu wethu ongcwele ubamise njengendluzela uNkulunkulu wethu ongcwele igcwaliswe ngamanzi